Ngiqale ngokuthi ushuthi kube nesikhathi la akhulelwa khona. Lokhu-ke eya kuma-scam kuwukuthi nami benginakho lokho ungathembi kahle ukuthi ingane yami yabo. Okokuqala sifike sisho i-date, sithole ukuthi i-date before mina nayisile ocansini yabo. Okwesibili futhi mase eya saphinde sasho futhi i-date ephambili kunale mina naye esesenga ocansini. So besiba nazo lezo y'ngxabano lezo ey'ngathembi. Kodwa-ke ngokuhamba kwesikhathi ngigcine sengiba nakho ukuthi lezi zinto zama-scam mhlampe okungenzeka ukuthi zibuye y'shaye eceleni. Because namanje nje angikho sure. Hayi mfowethu Ngcobo akho DNA test ozoyenza la. Akho ngane nje uzoyenzisa i-DNA test. Uqale ongane uyazi ukuthi kuphi. Uyayazi ukuthi igqokani lo ngane le. Ngiyayifaka nje imali, ngiyakufakela imali. Manje lokho kusho ukuthini ukuthi uyayifaka imali because during pregnancy wawungekho wena. Babe ngabe kwenzeka. Okusho ukuthi uyigwala ngempela wena. Wena ufuneka kuze kube khona umuntu wesithathu ukuze kuma silingisa inkinga. Ngoba ngiyakwazi. Ufuneka kuze kube khona umuntu wesithathu. Okay siswami ake ngichaze. Ngathi kuzomela ubuze lo ufike nayo yonke le umbuzo mina akho umbuzo engizoyiphendula manje. Okay siswami ngibuze iphi ingane njengamanje? Ingane isekhaya. Emakhaya. Ihlala emakhaya wona. Ugogwayo wazi ukuthi ingane iyondliwa. Cause yena akayazi ukuthi iyondliwa. Ingane efanele izondliwa ugogwayo. Ngempesheni yakho gogwayo cause yena akazi. Uyayifaka usanda kuyifaka 2 months kuphela sibe uyifakile imali. Manje kumele ngifake imali. Izowenza lo mali leyo. Izowenza kumele ufake each and every month ingane isayincane. Ikona engingangamandla akho. Ingane isayincane nedinga eziningi awukwazi wena lokho. Awukwazi wena. Okay ayize kumina ingane yami. Ize kuwena. Ayihlale kumina ngaphela. Since wena siyavuma manje wena ukuthi ingane yakho siyavuma. Kodwa siswami Uthi musulungu ungifake imibuzo. Angifune imibuzo futhi. Mina nangu umuntu engikhuluma naye owekhona. Wawukhona futhi wawushayela izandla. Ngangingekho siswami kodwa ke njengoba sengize ngafika njengamanje sengiye involved.